Imini yesabatha ibethe wabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 181 inkosi busukhama kwebandla. Phakama
Amen. Isihloko sale nkonzo. Isihloko sale nkonzo sithi UBUNAZARETHA buzele ukumisa noma ukuvusa ibandla likaNkulunkulu. Amen. UBUNAZARETHA buzovusa ibandla likaNkulunkulu. Ngifikelwa usizi, ngifikelwa ukudabuka ngoba abantu basemhlabeni bacabanga ukuthi kuyadlalwa. Abantu basemhlabeni bacabanga ukuthi njengoba sithunywe ukuba siqondise indaba kaNkulunkulu kuyadlalwa. Abantu njengasesikhathini sikaNoah ababoni ukuthi isikhathi sikaNoah sizofika futhi. Mhlawumbe esikaNoah sasingcono kunalesi esizohamba esifike. Futhi asizofika sesifile. Siyofika siphila. Abantu bacabanga ukuthi i-coronavirus le ekuyafika kwakuyinto enzima. Abacabanga ukuthi kuseza ukuhlupheka, kuseza usizi, kuseza ukukhala nokugudla amazinyo okwedlula lokhu kwe-coronavirus. Ngiyanibongela nina enikwazile ukuzocasha ngaphansi kwaNkulunkulu. uNkulunkulu ufike edale umuntu, emdale emenze bemuhle, emenze ehlakaniphe, emenze engabanaso lesici, kodwa into ekuye kube ubuhle nokuhlakanipha. Uma uNkulunkulu umuntu semnikile lento kakhulukazi ukuhlakanipha nakho ubuhle, bese umuntu ebona ukuthi ungaphezulu kwaNkulunkulu, engacabanga ukuthi ngosuku uNkulunkulu engakwazi ukwenza ugqizamathe, ngosuku uNkulunkulu engakwazi ukuba ube isilwane ngisho ebusweni, ngosuku uNkulunkulu engakwazi ukuthi uhlupheke ngendlela engakaze ibe khona, uvaleka amehlo, ungakwazi ukukhuluma, ungazi lutho nje, ube into enganamsebenzi, ungafile. uNkulunkulu uyakwazi ukwenza lokho. Ngakho-ke ukube siyazi ukuthi uNkulunkulu ukhona, ngabe kuyakuthi mangabe uhlakaniphile, kuthi uma umuhle, kuthi ma ucebile unayo yonke into, ngaso sonke isikhathi ubonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi ungenzile ngahlakanipha, kodwa abanye abantu ubenze baba zilima. Ungenzile ngaba muhle, abanye abantu benze baba babi. Ungenzile ngaba umuntu, kanti noma ubungangenzeka ngibe isilwane bengekho into engayenza. Ngoba konke esiyikho asinayo choice. Njengoba ngumuntu omnyama nje anginayo choice yokuthi ngaba umlungu. Nomlungu ngeke ebe umuntu omnyama noma engathanda kangakanani. Njengoba ngumuntu wesilisa nje ngeke ngibe umuntu wesifazane noma ngakuthanda kangakanani. Ma ngingumuntu wesifazane ngeke ngibe umuntu wesilisa. Njengoba ngihlakaniphile njena lokhu kuhlakanipha ngikunikeze uNkulunkulu.
kungaphela njena u15 minutes ngisilima ngigxiza amathe, kungaphela u15 minutes ngingenalo iso, kungaphela u15 minutes ngiphume ngidlutshani ngingalutho, kodwa ngoNkulunkulu ungenzile ukuthi ngibe yilento. But ishwa elikhona ukuthi uma abantu sebehlakaniphile babeqala manje bese be-undermine uNkulunkulu, bese bebona ukuthi uNkulunkulu akalutho, uNkulunkulu into engekho. Njoba ngihlakaniphile nje ngizenzile ukuba ngihlakaniphe, angenziwanga uNkulunkulu. Now kuyinhlanhla ukuthi uthi ula emhlabeni uhlakaniphile uyo yonke into, wesabe uNkulunkulu, uthande uNkulunkulu, ubonge uNkulunkulu. Ngoba abantu abaningi la emhlabeni bacabanga ukuthi lokhu abayikho bazenze bona. Uma umuntu emuhle ebese ebona ukuthi lokhu kuhle kwemvelo akwanele, angizenze mina ngibe artificially beautiful, lokhu engikho akwanele, bese efuna lokho okuzoba artificial, and uNkulunkulu uyakwenyanya lokho. Ngiyafisa ukuba ngitshele nina eniphambi kwami nabangilalela ukuthi njengoba ngimphambi kwenu nje ngithunywe uNkulunkulu ukuthi ngiphambi kwenu, and into engiyikhulumayo ilalelwe ezulwini, engikukhulumayo kuyokusa esizulwini noma kubusa esihogweni, ngoba ngithunywe uNkulunkulu. Izingilosi zagcina la emhlabeni ngesikhathi sabantwana bakwa-Israyeli. Emva kokuba abantwana bakwa-Israyeli behluliwe ngabezizwe, uNkulunkulu wasuka kubantu completely. uNkulunkulu uzowabuya kubantu ngoshembe ubabamkhulu. And uma abantu becabanga ukuthi bazoyikhethela ukuthi iliphi ibandla engikholwa kulo, uma abantu becabanga ukuthi bazoyikhethela ukuthi bakholwa kanjani, fanele bekwazi bayathanda abathandi ukuthi baya ekulahlweni. Ayikho indlela, there's no shortcut. Ayikho indlela, there's no shortcut lapho. uNkulunkulu lo esifuna ukuthi masifa siye kuye ukhonzwa ngokuhamba ngezimiso zakhe kuphela. Amen. Ngiyaphinda futhi lokho. uNkulunkulu lo ongumdali wezulu nomhlaba, lo othi ubaba mkhulu umuzi wamaNazaretha lapho siyakhona ukhazimula phezulu kwelanga nenyanga, kodwa inkosi yakhona yinye nguJehova kuphela. Lo uNkulunkulu siyathanda asithandi, kufanele ukuthi uma sifuna ukuthi siye ezulwini sihambe ngezimiso zakhe. Kodwa worst of all, ngisho singakayi ezulwini, kufanele abantu beqonde ukuthi uNkulunkulu seyibuyile. Amen. Njengoba seyibuyila uNkulunkulu, kukhona abantu abazoya esihogweni abahlakaniphile. Abantu abaningi bazoya esihogweni bahlakaniphile noma banjani bazoya esihogweni, ngoba uNkulunkulu bantwana basephakameni into eyikhulumile akayishintshi. Njengoba bengisho ekseni
lezi iqalekiso owazisho through uMose zasehlela futhi zisazosehlela, we like it or not. Ngoba uma ngabe bezingeke zisehlele bekokusho ukuthi uMose akasiyena umprofeti. Uma uMose engasiyena umprofeti usho ukuthi uNkulunkulu akekho. Uma lezi zinto ezibhale kuDuteronomy 28 zingeke zisehlele, ngobe kusho ukuthi uMose akasiyena umprofeti. Uma uMose engasiyena umprofeti usho ukuthi uNkulunkulu akekho. Ngoba akakho omunye umuntu ongaba umprofeti uma uMose engasiyena umprofeti. uNkulunkulu uthena umprofeti othunywe yini nombona ngoba into oyikhulumile yenzeke. Umprofeti usho uNkulunkulu ukuthi uma umprofeti ekhuluma into ingenzeki leyo nto yobeka ayiveli kimi, kodwa uma leyo nto ivela kimi lo mprofeti lo into oyikhulumile iyokwenzeka. And lento uMose owayikhuluma kuDuteronomy 28 izokwenzeka esizweni esimnyama futhi ayikenzeki yonke, isazokwenzeka kakhulu. Njengamanje uNkulunkulu basengathi usenza kancane ngoba esebona ukuthi senikhohliswe kakhulu anisazi. Kodwa njengoba ethumele ingilosi ukuthi izovuselela leli ibandla lakhe emhlabeni, ayizili ingilosi ngokudlala abantwana basephalameni, ayizili ngokudlala. Uma abantu bengabuyeli uJehova bazombona uJehova ukuthi into enjani, bazombona uJehova ukuthi into ezenjani. Kwake kwaba khona uzamcolo, kodwa okuzovela kungaphezulu kwazamcolo, ngoba kuzosehlela sibhekile, hayi ukuthi izoze sife. Ukukholwa kuJehova kulula, uqondile, hamba ngezimiso zakhe kuphela. Because asikwazi ukuthi singenza uNkulunkulu isilima. Asikwazi ukwenza lokho ukuthi singenza uNkulunkulu isilima bese sintamasa, ngeke kuzokwenzeka lokho. Abantwana bakaIsrayeli bambiza uNkulunkulu esezulwini, bathi akazobakhipha eGibhithe ebuqelini. Bangadefine ukuthi uzobakhipha kanjani, bathi nje inkosi uNkulunkulu wobaba sikhiphe eGibhithe. Wehla uNkulunkulu ezulwini wabakhipha ngendlela eziningi, kwaze kwaba nenhlupheko eziwu-10 uFaro engafuni ukuthi abantwana bakwaIsrael bephume eGibhithe, but they ended up bephumile ngoNkulunkulu lo okuNkulunkulu wethu esithi uJehova. Sebephumile wahamba nabo iminyaka engamashumi-40, wenza zonke izinto ezingaze zenzeke. Waqhamukisa ukudla ezulwini, waqhamukisa amanzi ematsheni, wenza yonke into ongekho uNkulunkulu ongayenza for 40 years ehamba nabantu. Bakhula baze bafa, bazalana endleleni, baba isizwe. Bathi beyofika eKhenani wayengasekho umuntu owayephume eGibhithe. Sebeze baguga bafa bonke, kwafika abanye eKhenani. Kodwa into eyenza ukuthi bengafiki eKhenani ukuthi bona uNkulunkulu.
wayesethi uNkulunkulu lenzalo imbi ungcono ngifike eKhenani nenzalo yabo hayi laba bantu ngoba laba bantu uNkulunkulu wayefikele kubo wenza yonke into kodwa abazange bamhlonipha wababulala bonke. Manje ke whether ungumKristu noma umNazaretha noma ngabe umMuslim kodwa yazi ukuthi njengoba ngimi lapha njena ngithunywe uNkulunkulu ezulwini and uzoyenza lento engithi yenze uma ufuna ukuya ezulwini. Uma ungafuni ukuya ezulwini uzobona ukuthi kuzokwenzekani. Angingene muntu kodwa nje ngitshela iqiniso ukuthi njengoba ngimi lapha ngithunywe uNkulunkulu. uNkulunkulu uyakwenqaba. People must understand me well. uNkulunkulu uyakwenqaba ukuthi lo mhlaba ubuso uSathane ekhona yena ubongo kaSathane. Uyakwenqaba lokho uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu izulu nomhlaba ngokwakhe. Uthi uSathane hayi nginikeza umhlaba kube ngowami. Uthi uNkulunkulu izulu nomhlaba kokubili kungokwami. Anikwazi lokho ukuthi umhlaba uyabangwa ubangwa uNkulunkulu noSathane and bonke abantu sebelandele uSathane bonke. So wena ongamlandele uSathane you are an exception. Kodwa abantu bonke balandela uSathane and bazombona uNkulunkulu ukuthi masikhuluma ngoNkulunkulu sikhuluma ngento enjani. Bazombona abantu uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukhona. Kodwa bazombona kabuhlungu. Bazombona kabuhlungu. Kodwa bazomaza abantu ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ngoba uNkulunkulu has put it very clearly ukuthi uma ningayilandeli imikhondo yezilwane ngizoniqalekisa. And uma nginiqalekisa kuzovela lokhu nalokhu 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 nalokhu. And uma uNkulunkulu uNkulunkulu okhona, uma uMose kwakumprofeti kaNkulunkulu, zonke lezi zinto owazisho zizokwehlela kubantwana bethu, zizohlela kithi, eziningi sezehlele kithi sonke. Uyathanda awuthandi awukwazi ukuyisa uNkulunkulu ngoba siyameyisa. Yonke into uNkulunkulu oyayitha siyenze siyayiphikisa kakhulu ngokukhulu kweyisa. uNkulunkulu wathi asigcine iSabatha. Asifuni ukugcina iSabatha. Asifuni. uNkulunkulu uthena asingayigundili inwele zethu. Bonke abantu ngisho abafundisi bagunda inwele beyisusa. Ngake ngasho ngathi eminyakeni yo-60 kwavela ilokhuza iSatanist. Kwaqala eAmerica ukuthi kube khona ibandla leSatanism. uLavey mhla ezovula ilokhuza ibandla leSatanism eAmerica wafika ephuce ikhanda wafaka ukhololo noma ukhololo noma yiyo. Kuphele amaphepha ambuza ukuthi Lavey lokho ukuthi ufike uphuce ikhanda umfundisi bese ufaka ukhololo kuchaza ukuthini? Wathi ulokhuza kuchaza ukuthi I am defying God. I am defying God. Wathi uma uNkulunkulu uthena ufuna nibe nenwele
manje na-ke uma nami nabantu abangamasatanist beba ney'mele beba ney'nwele okusho ukuthi sizobe sihlonipha uNkulunkulu. So ukuphuca kwami ekhanda is to defy God ukuthi asizukwenza okusho uNkulunkulu ngenkani. Kodwa lento yenzeka ngo-1960 abantu abaningi bayazi ukuthi eminyakeni ephambili abantu abamnyama bebengagona amakhanda. Kodwa isimangaliso bonke abafundisi beyinkonzo baphucula ikhanda njengoLaveyi, but still bayaphika ukuthi bangama-satanist. Ngokwenza bangama-satanist kodwa ngomlomo bayaphika ukuthi bangama-satanist. Kodwa ngokwenza bangama-satanist. ULaveyi wayibala zonke izinto ezenziwa amakholwa kodwa bebenza isatanism. Kodwa a very clear one ikhanda. Namhlanje bonke abantu baphuca amakhanda in spite of the fact ukuthi bayabona eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu against lento. Namhlanje bonke abafana ubathola begunde emacaleni beney'hluthe engazazi ukuthi ngezani noma ngezey'ntwala noma ngezani, kodwa ubafica beney'hluthe nje engakamiwe kodwa bephuca amakhanda eceleni. Why bekwenza lokho? Hayi ngoba beba bahle kodwa uSathane batshela ukuthi beba bahle, but it's to defy God. Kunophumo lukaSathane ngabantu to defy God ukuthi wena uNkulunkulu mawuthi awuyifuni lento thina sizoyenza lento. Uma uthi abantu abangagundi sizoliphuca ikhanda siqede. Uma uthi abantu abangagundi inwele emaceleni sizokwenza konke lokho thina. Ngiyakhumbula ukuthi lo omubi owayehamba ehamba nobabamkhulu angisazi ukuthi babe ngakwathi mina ngizela ukuthi uma uShembe ethi yenzani ukuthi mina ngithi kuyenzani ukuthi. Uma ethi uShembe hlala phansi mina ngizokufundisa ukuthi sukuma. Uma ethi uShembe sukuma mina ngizokufundisa ukuthi hlala phansi. And that is exactly what is happening now. Abantu bafundiswa ukuthi beyiphikise, hayi ukuthi beyiphike, beyiphikise clearly noma yiphi into esho uNkulunkulu. Uma ethi uNkulunkulu agcina isabatha, abantu bathi ngeke siligcine. Uma ethi uNkulunkulu ngiyayinyanya lento yomngcingili, abantu bafundisa ukuthi abantu ababe ngomngcingili. Uma uNkulunkulu ethi ngiyayinyanya lento ye-abortion, abantu bafundisa ukuthi benze i-abortion. Yonke into eyenziwa abantu manje ikhona ukuphikisa uNkulunkulu. Hayi ukuthi uNkulunkulu akaboni. Abantu izono bazenza ngendlela ukuthi beze becabanga ukuthi uNkulunkulu akekho. Becabanga ukuthi uNkulunkulu akekho. Kanti uNkulunkulu uthule. uNkulunkulu kubeke kahle ukuthi ungabi nabo abanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Akakho umuntu ongakwazi lokho ngoba umyalo wokuqala. Kodwa abantu bayakwazi ukuba nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwaNkulunkulu uJehova. Beqhoshe ngoNkulunkulu abazakhele bona. Bakwazi bakwenza lokho. Bakwenza lokho bekwazi ukuthi uNkulunkulu uthena ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. And yonke lento bacabanga ukuthi uNkulunkulu usekhohliwe. Uma ngabe sibakhumbuza lezi zinto basithethisa besho yonke lento bacabanga ukuthi uNkulunkulu into yokudlala. Uma ethi uNkulunkulu ungayi kwabana amadlozi, ungayeza ngomeni,
bathi bekholiwe bebe behamba beya ezangomeni beya banamadlozi beyobhula bacabanga ukuthi uNkulunkulu is dormant. Yakho dormant. Ngithi-ke izono zethu zehlukene kabili. Khona izono esazenza sisengamaHebheru, lezi uNkulunkulu uthi usiqalekisa ngazo kuDuteronomy 28 esiyibona sezenzeka manje. Akakho umuntu ongaphika omnyama ukuthi bonke abantu abamnyama izizwe zonke zabenza baba ziqhila. Wonke amakontinenti abantu abamnyama lapha bakhona bafike bebe ziqhila bengabalutho bebe yihlekisa. Njengoba kade sibona nje nako America sithi sihahela ukuya khona sithola ukuthi nabakhona bahlupheka ngendlela eyisimangaliso. Noma ngabe ama-Arabhu azobagqilaza ngisho ngabe kungamaNdiya lapha eSouth Africa amaNdiya afika ezigqila abalapha kodwa namhlanje amaNdiya ayiwona asiphethe. Kade nje siye kwenye amabhilidi lapha sinomfundisi sibona la belungisa incwadi zethu bonke amaNdiya ngisho ama-labor amaNdiya inani amaNdiya akaswele umsebenzi uswele yithi. Kodwa uma uthi uhlala phansi umuntu ucabanga indaba yomuntu omnyama uze uyisole ukuthi ngempela konakalaphi umuntu omnyama, konakalaphi. Abantu abamnyama bahlanya kodwa ababongi bahlanya. Bahlanya abantu abamnyama. Izinto ezenziwa abantu abamnyama ziyamangalisa. Kodwa abayihluphi ukuthi bebheke ikhozi yayo yonke lento. Ukuthi ikhozi yalento isiqalekisa abafuna ukuzwa uma batshela leyo nto. Njengoba njena amadoda ebhizi ehlwengula abantu besifazane ebulala abantu besifazane efike abantu behlele badubule benza yonke leyo nto. Abantu beza besola amaphoyisa, besola iminister of police amaphoyisa abenzi lutho. Sidalela ukuthi siphile ngamaphoyisa. Why thina sodwa? Ngitalela ukuthi nje ayikho into engase ngibe yiyona without iphoyisa. Kusho ukuthi ngamanye amazwi ngiyafana nenkomo. Ngiyafana nenkomo. Uyabona umuntu omnyama akehlukene nesilwane in terms of thinking. Umehluko wakhe ukuthi he is a kind of animal which is able to plan. Uyisilwane nje sikwazi ukuplanela ukubulala kodwa hayi ukuthi ngokucabanga wehlukene nesilwane. No, ahlukene. Ngoba awukwazi ukuthi uma uphila kahle ekhanda ungahlanyi njengoba uNkulunkulu ethi siyohlanya nje ungaphilela ukuthi njena kufanele ukuthi njalo uhlale ubalekelwa. Uyabona ngihlalile enkantolo. Yabona umuntu omnyama ake uyingozi kakhulu kunesilwane. Uyingozi kakhulu kunesilwane. Uyabona umlungu. Uyabona uma ngabe welusa ngeke uyikhathe inkomasi. Ngeke uyikhathe inkabi. Ngoba by their nature asidaleli ukulwa. Inkomazi idalela ukuthi izala abantwana eneniliswa yilokho. Inkabi idalela ukuthi iboshelwe eneniliswa yilokho.
is a thinking yayo. Ngeke inkabi uyikhathe nenye inkabi. Ngeke inkomazi noma isithole usikhathe nesinye isithole. Because akukho engqondweni yakho ukuthi kufanele ivele ilwe nje. But uma ungasuthathe inkunzi, uma uke wayibongela nje, ivele ibhonge iye kwenye inkunzi ziyobulwa. Yabo. Ileyo nto yaziyo ukulwa. Na uma umuntu usakaze ukukhathwa, ufanele uqonde ukuthi uyafana nenkomo. Yabo, uyafana nenkomo. Ngoba akakho umuntu osile ongalokho ethi siyaqhathwa, siyaqhathwa, siyaqhathwa. Niqhathwa ngoba nizinkomo. Uma ungayona inkomo umuntu engangiqhatha kanjani umuntu yomuntu. Ngamanye amazwi you accept ukuthi lo muntu uyaphila ekhanda, mina ngiyinkomo, ngikwazi ukukhatha. Yabo. Namhlanje abantu abamnyama ayikho into eyingozi emhlabeni njengomuntu omnyama. And abantu abamnyama kakhulukazi ama-politicians, instead ukuthi ebhekane nalento ayayifihla. Heavy. Yabona namhlanje akuvumelekile ukuthi uma ucommit crime uthi icrime icommit umuntu omnyama. Kufanele nje ukuthi umuntu othi ucommit crime. Kodwa ngokwepolitiki manje akuvumelekile ukuthi kubonakala ukuthi lo muntu owenze le nto umuntu omnyama. Ngoba besaba bavikela lokhu abayikho. Bavikela lokhu abayikho. Kodwa bonke abantu abagqekezayo, bonke abantu abadlwengulayo, bonke abantu ababulayo, abantu abamnyama babulala abantu abamnyama. Abantu abamnyama babulala abantu abamnyama. Ngihlale ngisho ukuthi ngibe imanje regional court for over 2 years. Ngangazi nje ngoba ngangithetha amacala imurder ne-rape, wonke amacala serious violence, bese-ke kuba yilana amanye okuntshontsha amakhulu ama-diamond nayo yonke into. Ngahlala eKimberley for 2 years, ngihleli eLokhuzeni, ngihleli ehotela, ngihlala nabalungu. Bese kuba inkantolo lapha enkulu enawo wonke imanje zabamhlophe nayo yonke into. Kusukela kwi-district court kuze kufike kwi-regional court. I-Supreme Court ilapha neduze. Into engayibona lapha na ayisuke engqondweni yami. Ayisuke engqondweni yami. Kwakuyimingedwa oyimanje emnyama. Zonke imantshi abelungu, abashushisi abelungu, omabhalane abelungu, amaphoyisa abelungu, ilokhuza abameli abelungu. Uma ngiya lapha nenkantolo ufika lapha kuma corridor einkantolo abantu abamnyama bodwa, iboshwa abantu abamnyama, ama witnesses abantu abamnyama bonke. Ngaze ngahamba for 2 years enkantolo ngingakaze ngimbone umlungu evela phambi kwami ngeviolence, not even one. Not even one. Kodwa yonke iviolence ikhomithwa abantu abamnyama, kwabanye abantu abamnyama. Abanye bayarepa, barepa amantombazana, abanye barepa amakhosikazi, abanye babulala amakhosikazi, amantombazana, babulalana bodwa. And uma usuthi uthetha leli cala awukwazi ukuthola ukuthi lo muntu lona uzowabulawa nje ngoba benzeni. Awukwazi. Awukwazi. Yini isiqalekiso?
ngenkathi kuqhamuka iNew South Africa kwase kushawa umthetho eParliament ukuthi ayingababikho ilokhoza intambo ukuthi ama-politicians amnyama ayazi ukuthi ivele ibona abajwayele ukubulala ngakho-ke ukuze besinde ayingababikho intambo ngoba babazi ukuthi ivele ibona ababulali kodwa manje nalomthetho okungababikho intambo usuyinkinga kubo ngoba abantu abamnyama babulala belungu babulalana bodwa abantu abamnyama badlwengula belungu badlwengulana bodwa in these 3 months njena noma 4 months eyikhona bangakanani abantu abamnyama ababulewe bebulalwa ngabantu abamnyama for nothing, absolutely nothing. Umuntu avele efike nje thaveni efike ehlohle ngesibhamu why no-tax bangcono no-taxman ngoba basuke bexabene noma nabo basuke bexabene ngento engasho lutho kodwa abantu abamnyama njengamanje na babhubhisana bodwa badlwengulana bodwa kuntshontsha iy'ngane bakha imithi ngabantu benza lokhu nalokhu umuntu embulalele nje ukuthi uyokwakha umuthi. What is that? Uthi uNkulunkulu kulesi siqalekiso sakhe abantu abawuze besibona uthi ngiyonenza iwula ngonenza nihlanye noba inhlekisa ezizweni zonke nibe umhlola nibe into engazi ukuthi yini nize nibhubhe niphele kusho uNkulunkulu and ucabanga ukuthi uNkulunkulu leyo nto eyishola ayizokwenzeka ayikwazi ukwenzeka izokwenzeka kunezinto eziningi lapha kuDuteronomy 28 engayibalanga ezizokwenzeka kubantu abamnyama ngoba sinesiqalekiso kodwa hayi ukuthi lesiqalekiso singesisusa kodwa abantu kakhulukazi laba abafundile ibona baziphuphu ngendlela esimangaliso abantu abafundile nabantu abangamakholwa baziphuphu ngendlela ongazi u-understand awumtshele ukuthi ungafike isizwe siqede isabatha ethi umuntu mangabe egcina isabatha simbulale ebulalela ukuthi ugcina isabatha umuntu ebulayele ukuthi usoke ingane yakhe yazi ukuthi ama-Greek enze njani uma befica ingane yakho isokile babe befike beyibulale phambi kwakho bese besithatha isidumbu sayo besigaxa emntanyeni yakho size sibolele khona isidumbu sengane yakho ibulawe bese isidumbu sayo sifakwa usifake lokhuze nentanyeni yakho udle naso wenze yonke into yakho ngokuthi njena uyisokeleni ingane yakho kodwa uma uthi ubheka iBhayibheli uthena uNkulunkulu ukusoka kwethu kuyisivumelwano sethu naye abantu ababe belokhuza begcina isabatha sekunemthetho ukuthi bengaligcina isabatha babebulawa ngendlela ezixakile kwangelutho kumaRoma ukuthi uthatha uphila ufakwe egroundini bese kukhishwa amabhubesi bese ekudla ekubambe kudle
into iyayenzeka leyo wenze ujeziselwa nje ukuthi ugcine isabatha. But bese bathi mase beqedile labantu bese yonke lento bese bakha inkolo yabo bese bethe enkolweni yabo hayi uNkulunkulu wenu akalifuni isabatha nawe kusukhona bese ushumayela ukuthi alingagcini isabatha. Ukuphuka onjani lokho? Lo muntu uyisitha sakho ubulale bonke abantu abagcina isabatha, but all of a sudden uyakwazi ukushintsha ebese ethi no akube wena oshumayela ukuthi isabatha lingagcinwa, akube wena oshumayela ukuthi umthetho kaNkulunkulu awungagcinwa. Nawe bese uphuma uhambe uyoshumayela ukuthi isabatha lingagcinwa, uhambe uyoshumayela ukuthi umthetho kaNkulunkulu awungagcinwa. Kodwa ufundile uvela uvuma nje into ethule. Namhlanje nabantu bazi ukuthi khona uJesu, but uma ungambuza nje a simple thing, yezwa yini lokhuza ihistory kaJesu ingababikho? Why? Ayikho ihistory kaJesu ngoba wathiwa ngonjani uJesu onganayo history. Ngoba manje mangase ngibuza ukuthi right bonke abantu sebavuma ukuthi uJesu kwakuyeshua, mase ngibuza ukuthi uJesu ukuze ebe uyeshua ebe uJesu washintshwa ubani, eshintshelani, eshintshwa nini? There's no answer. Ngeke uze ukuthole ukuthi uJesu wayephila ngamuphi unyaka. Akufundwa lokho eBhayibhelini ukuthi uJesu wayephila ngamuphi unyaka. Kodwa ukuphila kaJesu akuyona into endala kangaka. It has not even gone beyond 2000 years. Kodwa uma ungase uthathe umlando woMose ukuthi babephila nini, kwenzekani uzokuthola bonke. Kodwa uJesu vele eqhamuke sekuJesu nje. uJesu ebe uYeshua. All of a sudden lo Yeshua lona usewumlungu. Kodwa uYeshua useqhamuka manje uJesu uqhamuka enkolweni yamaRoma. Kodwa amaRoma futhi alwe nayo namaJuda ababulala. Manje na uJesu ngenkathi ikupho kwenzeke eqala phakathi kokuthi amaRoma ebulale amaJuda. Ngabe amaRoma abulala amaJuda sewadlula uJesu noma bambulala esekhona? What is happening? But the fact of the matter is that ngo-65 BC engakazalwa uJesu, amaRoma ahlasela iJerusalema alinqoba. Wathi ezalwa uJesu wazalwa kwikoloni yamaRoma. I-question ukuthi uJesu wasuka kanjani kubantu bakubo wayeseyoba senkolweni yamaRoma? Kanjani? Ngoba wayeyiJuda. And siyakwazi historical ukuthi amaRoma ayebabulala amaJuda. Siyakwazi historical ukuthi amaGreek ayebabulala amaJuda. Zikhona incwadi ngisho eziseBhayibhelini. Zikhona. But a black man has got nothing to do with that. Uma ethi umlungu uJesu wazosifela ukuthi kwakunini kumi kanjani, akundaba yakhe leyo. Into ebalekileni ukuthi umlungu utheni. Umlungu utheni? Ukuthi lokho kusho umlungu kuyakha kanjani isense. Akakwazi kuba ehluphe ngalokho. Yabo. A very simple thing ebhalwe phambi kwethu izenzo. Ungathola abantu abangamaKristu abafundile abangodokotela bethi abapostoli bahamba bayoshumayela ubuKristu. Yeah. A doctor of religion
akakwazi ukubona kuyizenzo ukuthi abapostoli abakaze bebe amaKristu. Abakwazi ukubona lokho. Kodwa kubhaliwe ukuthi baphuma eJerusalema. Kubhaliwe ukuthi baphuma eJerusalema. And ukubhaliwe siyazi ukuthi bonke abafundi bakaJesu kwakungamaJuda. So amaJuda aqala nini manje kuba ebe amaKristu? Aqala nini ngoba ubuKristu bakhiwe amaRoma. And ubuJuda, Judaism, iqhamuka enkolweni kaMose. Why iqale nini lento kuba ibe ne-synergy? How was it synergized? Dasifundiswa ngani ukuthi i-synergy phakathi kobuKristu nolukuzwa ne-Judaism kwaqala nini kuze kube khona? When does this synergy start? Haya kukho manje umlungu ethena uYeshua nakho ku-New Testament alikho igama elithi Jehova, alikho igama elithi Yeshua. Kodwa yonke lento size siyifunde ezincwadini zabelungu bamaqiniso abangamaKristu. uDr. Costa lo bengikhuluma nawo ungumKristu obhala incwadi ethi Come Out of Her My People. Phumani kulento lena mayikubo. AmaKristu lona akubhalela ka uDr. Costa bathi lento lena akusiyona into kaJehova, into yama romance. Kodwa ngenkathi yenziwa lento yayenzelwa abantu abamnyama. The intention was to destroy amaHebheru ngoba kwaziwa ukuthi amaHebheru athandwa uNkulunkulu. Manje ngoba ethandwa uNkulunkulu asibakhiphe uNkulunkulu ukuze sibanqobe, ngoba mabe senuNkulunkulu ngeke sibanqobe. Ngoba babekwazi lezi zinto babeyifunda imlando ebhalwe uMose, befunda nokuthi uSamson wayenamandla kangakanani ehamba noNkulunkulu, befunda ziningabi izinto ezenziwa uNkulunkulu ezimpini. uNkulunkulu wayekwazi ukuthi ngezikhathi zoGideon evele ekhiphe impi yengilosi zivele zibulale abantu labezizwe bonke. Kwesinye isikhathi uvele kuqhamuka amatshe emkhathini ewashaya bebaleke behluleke ngoba babehamba noNkulunkulu. So abamhlophe babona ukuthi laba bantu mabesahamba noNkulunkulu we can do nothing. Ukuhlakanipha kwethu ngeke kusebenze ngoba bahamba noNkulunkulu. Ngoba laba bantu bakwazi ukuthi behlale noNkulunkulu for 40 years. uNkulunkulu elethe ukudla emhlabeni bedle. Ngicabanga ukuthi lento oyishoyo uNkulunkulu ukuthi manje ngikhonzile kuyokwenzeka nani ngicabanga ukuthi ngeke kwenzeke ngoba kwenze njani. Uma samkhonza uNkulunkulu ngaba sinendaba nokuthi abelungu bahlakaniphe kangakanani, abelungu banjani, ngabe siyaphila ngendlela kaNkulunkulu. Amen. Siyisizwe sikaNkulunkulu ezesho uNkulunkulu ethi niyoba isizwe sami nesakhe izizwe zonke. Kwenye indawo ethi bayocela kimi nina kodwa ngeke ngicele kubo. Bathi abantu abamnyama uzumangala ukuthi kanti abantu abamnyama badliswana. Ungavele wazi ukuthi umuntu uyisitha sakho bese uthatha noma yini okutshela yona, no matter how simple that thing is. Uyithathe nje ngokuthi lento lena ikhulunywe umlungu ihlabele 120. South Africa, Nkosi Busuthamana.
nazakhele izikhuni zakho South Africa avuka awuzokhele izikhuni zakho awuzisondele zonke izizwe awuziwothe omlilo wakho zisondele awuzonke izizwe awuziwothe South Africa avuka awulibase iziko lakho South Africa avuka awulibase Oh Jehovah, oh Tito, oh Adonige, oh Jehovah, oh Tito, oh Adonige. Asiko isisekelo wena apho asiko isisekelo wena apho Oh Jehovah, oh Kela, oh Isibani, oh Jehovah, oh Kela, oh Isibani, oh Isibani. Nina esenimbonile uNkulunkulu nayiqonda indaba kaNkulunkulu namathelani uNkulunkulu. Amen. Mas namathela uNkulunkulu nizobona imangaliso. Amen. Uyabona ngekhathi zomcolo bonke abantu ababelizwe igama izwi likaNoah basinda ekufeni. Amen. Na ngesikhathi se-coronavirus sisasinda thina esasikhonza uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uzobonisa ngathi ukuthi akasiyona insango. Uzobonisa ngathi ukuthi ukhona. Ngoba bonke laba bantu abadefya uNkulunkulu ngoba nakho bebona mina phambi kwabo becabanga ukuthi mhlawumbe siyithumile. Woe unto them. Njengamanje na akusekho umuntu engumncendile ngikhulumile manje. Kodwa ngizokhuluma nje batshela abantu ukuthi ababuyele kuJehova. Amen. Abantu abagcina isabatha. Amen. Abantu abayeke ukubiza umuntu ngoNkulunkulu. Amen. Abantu abayeke ukukhonza amadlozi nezangoma. Abantu ababuyele kuNkulunkulu noma amaNazaretha noma ngamaKristu. Abantu ababuyele kuNkulunkulu abahambe nezimiso zikaNkulunkulu. Uma ungenzeki lokho zoke sibone ukuthi ubani uyogcina. Amen. So besithunywa nezulwini. Sizobona ukuthi ubani uyogcina phakathi kwethu nabo ukuthi ubani othunyiwe.
ngoba siyazi ukuthi sithunywe uNkulunkulu. Siyazi ukuthi uNkulunkulu ufuna ukukhonza. Siyazi ukuthi uNkulunkulu ukhathazeke kangakanani ukuthi bonke abantu manje na sebekhonza uSathana basenendaba naNkulunkulu. Siyakwazi lokho. Kodwa abafanele bekwazi abantu ukuthi azokugcina bona. And into ezobehlela ibhlungu ngoba ngeshwa umuntu sevelelwa into embi akube sabamnandi ukuthi hleka. Kodwa uma umuntu umtshela into eyodwa enqaba ukuyenza ufanele uthini? Yabo. Sembatshelile abantu all the time ukuthi ezulwini kufuneka ukuthi kukhonze uNkulunkulu. Kodwa abantu bakhonza uNkulunkulu babo, abanye basonta ngesonto, abanye benza lokhu nalokhu nalokhu. Bacabanga ukuthi lento yokuthi kufanele bekhonza uNkulunkulu izokwedlula, ngeke idlule. And futhi ngendlela ezobashaya ngayo izoba isimangaliso. Ngoba ngiphiwe amandla ukuthi inkosi sengishumayelile yenza okuthandayo. Ngoba sithunyiwe ukuthi siyikhulume le. Uma abantu becabanga ukuthi siyadlala sizoke sibone ukuthi kokugcina abani phakathi kwabo noJehova. Inkosi kusile phela uzwini.